Semakhaya la sisashaya. Izodlani namhlanje? Izolo ngicela ikhekhe. Nathange ngacela khekhe. Eh, ngicela ngisicela. Sibulawa indlala. Ukuthi ngimngene. Ingoma sayigida emakhaya sisaphila. Ah, wena bantwana. Khekhe. We khekhe. Noma ngafika ifashion. Ubani ke yona ndoda? Oh, hayi mfowethu. Mina nguMagic mfowethu. Oh, uwena lo kuthi ucela njalo. Eish. Ubani ke besesho njalo ukuthi mina ngicela njalo? Hayi, bebekudlalisa mfowethu. Hayi phela, ungitshenile ukhekhe ukuthi kunento ehluphayo la, icela njalo. Mfowethu. Bakubiza ubani kombe wena mfowethu? Hayi, igama lami mina nguStawudi. Oh, Stout. Ah mfowethu, ungayinaki izinto ezishiwo abantu. Mina mfowethu Stout ngijabulela ukukwazi mfowethu. Kodwa phela la bengithi ngizocheck ucake, ngicabanga ukuthi udaba uyalazi. Uyazi mfethu, ngino two slice lapha endlini. Manje ngilambile, ngiyabona ukuthi two slice ngeke ungisuthise. Sengithi ke mfowethu, uma ukuthi unaso esinye islice mfowethu noma ezimbili, ungiphe nje ama slice amabili, ngigcwalisele la ukuze ngizokwazi mase ngidla ngisho 4. Kahle kahle kube nginamandla bengizodla wona vele u-10 slice lokhu ujwayele ukukudla, kodwa ke sasunginikeza wona uthulo, ngigcwalisele kulo thulo laphana ukuze ngikwazi ukuthi ngidle mfowethu. Ziyakhala-ke manje. Hayi, ngingabamba ke ndoda. Awu mfowethu, two slice. Ngathi ubugoqwe ngaphansi kwamantra. Hayi mfowethu, ngiyabonga mfowethu. Ya, yaphela lapho kwamandla ami. Kubonga okuncane mfowethu, kubonga okukhulu. Hayi, ngiyabonga mfowethu. Siyobonga ositawuti esingakwazi madoda ngesimo. Ngingase ngihlale ngikabe ngisadla lutho mina. Ah, asinalutho. Ngeke futhi mina ngidle two slice. Ngifuna esinye. Ngifuna esinye. Huh. The milk stout. Into emnyama. Hawu madoda, stout. Awe ndoda, kusawuwena. Hayi, kusayimina Ungathi mfowethu. usuzokhala ngami. Hayi, angikhali ngalutho mfowethu, ukuthi ngikubuke ngakukhonza, ngisake ngiphinde ngikuvakashele. Ba mfowethu, uyazi ukuthini, ukuze ngingalungi ngichithe isikhathi ngivele ngihlale odaba ngoba ngiyena insizwa edrayisayo mina. Yazi mfowethu, sengibe nenkinga. Uyabo lo two slice ebengoshiya endlini. Sengithi ngiyafika ikati seludlile. Senginalo two slice ke lo bengiwuthathe lapho wena vele. Mase ngiyakuthi ngeke ngikwazi ukudla u-two slice. Uma ukuthi bunawo omunye u-two slice mfowethu, ngisacela ungiphe ukuze ngizo-adda kulo two slice lo usunginike wona-ke. Ngisale sengidla four. Ngenze sure wona ukuthi ikati ngeke liwuthole mfowethu. Ngisacela ungiphe u-two slice mfowethu. Ngeke ukuthi asikho, naso ngiyasibona phezu kwetafula. Ndoda, hayi uyahlupha nsizwa. Two slice mfowethu. Manje ikati wena noma idliwe ikati? Hayi, idliwe ikati ngempela mfowethu, idliwe ikati. Ah mfowethu, khipha, ungakhali mfowethu. UNkulunkulu uyakubusisa. Uzokhala ukhekhe uhambe engadlile uma sefika singekho. Ah mfowethu, lama slice akanti wakhipha kodwa mfowethu, kubonga okuncane kubonga okukhulu. Ngiyakuphi, ngidelela kanye. Ah, ngiyabonga mfowethu. Uhambe kahle ndoda. Siyophila ngokucela okuyoze kube nini? Eyi hafethu. Ayikho phela. Ngizocobani ngoba phela ngayiqede. Oho. Ngakuthi ngiyocela uStawuto mfowethu. Angiphe isinkwa, angiphe nami imargarine ngidle. Ade ngilambile. Ayifeli izinqa zami, ngijwayele ukuhlala la. Hlala nawo isinkwa sami, shipping sami. We Stout. Stout. Ngithi Stout mfethu, uma ngifika lapha ezansi kwami ngibheka imargarine. Anginayo imargarine mfethu. Ngisacela ungiphe imargarine mfowethu ukuze ngizokwazi ukuthi ngipenda pende isinkwa nami ngidle into ezwakalayo mfowethu. Ehe. Mukhona upholo ngawufaka, kodwa phela mungekho anginankinga nojamu, mhlawumbe unganginikeza. Ehe, angikhethi ke majareni noma yiphi, even istock ngiyasidla, irama ngiyayidla, irondo ngiyayidla, noma ukuphi onakho. Engathi manje igrosa yami uyayiqeda, ayikho ukuthi Ah, phela ukhisimusi mfethu, ukhisimusi. Ngiyabonga istock. Teke angikwazi ukudla imajarini yodwa. Ngiye ngibone ukhekhe ukuthi ukanginikeze nojamu uma ngizocela ngaleli abhayide likuhlaza. Ehe, ngiyazi ukuthi ujamu lo ngeke ungincishe. Kanti la emakhaya njani ngempela? Hayi, sibonga mfethu, sibonga. Hayi, uyibuyiseke lezi zinto. Angizokubuyisa, angazi ngoba bese ngisuthe vele kuba ngathi ngingalala. Mhlawumbe kuwena uma usulambile mhlawumbe uzokwazi ukulanda ezandla. Ngihlala la. Shaya khona-ke uma ungayibuyisi. Ngiyabuyisa. Sisashaya ngoyisela esambile imfashini thina ingoma sayiphila semakhaya la sisashaya ngoyisela Lezi ngihlomele ngey'mfundo. Uze futhi uyafika endaweni ekuthiwa kuyadliwa ngalokhu ucingela isikhulu. Khipha isikhulu eduze. Thina ingoma sayikhipha sayikhipha thina ingoma sayikhipha asambi ngemfashini thina ingoma sayikhipha emakhaya sisaphila ngesidala intombi zisashelwe emvuleni noma ngafika ifashini. Ngizophuza ngoba ijuice ngayiqeda. And iword ivumelekile. Ngibona inkomishi sase ngifasa kuyikhomba. Hey, ngikukhonzile la ekhaya. Uyazi la ekhaya ngakhonza kusahlala uMasine kengakayi naye eGoli. Stawoti. Wena insizwa. Hayi mfethu. Manje ngiyabona ukuthi isinkwa ngezidleke esisodwa mfethu. Ngisacela ungiboleke inkomishi ukuze ngizokwazi ukuthi ngishaye itiye ngale mfethu. Usho ukuthi awunayo inkomishi endlini insizwa? Ah, ngine-glass ngomuntu ojwayele ukuphuza amanzi. Manje uma ngibuka iweather ngiyabona ukuthi hayi ifuna itiye-ke le weather mfethu. Hayi. So ngiboleke inkomishi mfethu. Hayi, inkomishi kuphela nje mfethu. Ungasabi. Insizwa. Hayi, inkomishi kuphela. Ngiyathemba ukuthi ngeke ngisakubona manje. Aha mfethu. Ayiwashiwe nokuwasha nenkomishi. Hawu, usuyiwashela. Eish, ngakukhumbula mfethu. Ngisacela ungifakela muna mfethu. Iy'funa eziwu-2 no-half zikashukela mfethu. Mahe, ukuze ngizokwazi ukuthi ngisazi nje sesengishaya itiye lokho mfethu. Iy'funa eziwu-2 lapho no-half. Ngike ngithanda umhlophe kodwa nawo brown awunankinga. Hayi, insizwa, ngicatha ungcono lo thembi kwami ngani. Ish, sengikhohliwe ukuthi benginekhofi. Lagcina seliphelile ikhofi. Awunawo mfethu noma ama-tea bags noma ikhofi, ungifakele okubhodwa la ukuze ngizokwazi ngishaye itiye phela mfethu. Ufake nobisi phela, ngeke kuhambe kodwa. Insizwa. Ufake nobisi mfethu. Engathi sengikwenzela itiye ngqo manje. Hayi, ungenzela itiye, ngizozenzela itiye mfethu. Ngizozenzela itiye, hayi ungasabi, ngizozenzela itiye. Hayi, hayi insizwa. Hayi, ngiyacathile lokho ku-right insizwa. Hayi, akukho okunye okusazokuthola. Hayi mfethu, hayi ngiyazibongela mfethu, ngiyazibongela. Uhambe kahle insizwa. Ungasabuya. Hayi ngisabuya. Sitawuthi uyofunda ungazi. La sisashaya ngoyisela Yazi uyofunda ungazi. Oh yeah. Leshoda la yikhethe. Stawudi mfethu. Stawudi mfethu. Emzini yabantu. Hayi mfethu, hayi. Yazi ngizobona umuntu o-right-ke manje. Ah mfethu, uma ubone mina usuke ubona umuntu ora. Uyazi mfethu, ayikho umuntu okhululeke njengami la emaphepheni. Ungahamba iNandi uyiqede yonke ungene nasentuzu, akekho umuntu okhululeke njengami. Yazi mfethu, sengibuye ngakhumbula ukuthi ngifelwe iketelo laphana. Manje ngeke ngikwazi ukuphuza itiye elingekho. Ngisacela ungiboleke iketelo mfethu. Bye mfethu, ngithathela iketelo mfethu ngikwazi ukuthi ngiplale, ngizokubuyisela. Ungifakele amanzi kancane lapha. Into senginqena ngokukha amanzi. Ungifake amanzi kancane mfethu. Cha, right lawo. Hayi right mfethu, vele ngedwa mfethu, hayi. Ubuyiseke nje le. Ah, hayi lizobuya iketelo, lizobuya. Inkomishi yami awayibuyisi nje. Angithi phela itiye bengingakalidli, ngisakobeka ngeketelo. Oh hayi. Ngiyakuzwa. Ah, sibonge mfethu, sibonge. Umfana wakwaStawuti. Sazi sibongo sakhe noma umiphi noma ubani. Uyena oseyongivusisela ngasenkosini kwesibili samanzi. Silishwazi. Huh. Oh yeah. Uyangibona. Abila batha. Hey. Ashisa bhe. Ikhadi asematheni. Sipheka isitambu likuzero. Magic. Magic. Mfowethu. Ngithola intombi. Intozo ilahle. Bu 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 bu. Inginike nenamba, congoleka ipeni nephepha, inkinga ngifuna ukuyifonela manje. Safuna ukudla mfowethu. Ngiyacela Magic ibuka, yoze idilithe le namba mhlawumbe ngephutha. Ngisiza Magic ngiyacela. Okay. Ngiyacela Magic. Magic itiye lezwa. Cha Magic uzobe uphuza itiye, uzobe uphuza ngiyacela Magic. Okay. Ipeni nephepha. Ipeni nephepha. Yebo. Ipeni nephepha. Magic. Phela sidaqonda. Ipeni nephepha Magic. Yeah. Hayi ngilahlile lo. Ipeni yovela nini baby? Eish. Peni yami. Peni yami. Ngibhede. Ya. Ipeni. Uside ubhekisa into engekho la. Uside udlala. Zame kunje. Waside ubuthe nephepha. Ya nephepha Magic lo ngangaba likhulu kakhulu wabona ngifuna ubhala namba. Wofuna ukubhala namba. Inamba nje kuphela. Oh, all right, Steve. Yeah. Iphepha. Kulokhu noma umsizi uright angithi? Ya. Uzokwazi ukulala mangibhala. All right. Hey, na ngiyakuthola ko Steve. Eh, o Magic. Wazi ngathi kwesinojam ngesithanda. Awusteke mfethu, awusteke mfethu ngiyamsonda Steve mfethu. Uyazi mfethu usezinto ngiyisebenzele kanzima kanjani mfethu ngoba usenza ngami lapha ngiyamsonda Steve mfethu. Awusteke ngiyamsonda mfethu ngiyatshela mfethu, ngiyatshela mfethu. Mfethu ngiyamsonda. Phuma mfethu ngiyakusakunika lo msisi phuma. Hayi ngiyamsonda Steve mfethu, hayi ngiyamsonda. Ithiyela phuma la.